Notencane, yes. Sanibonani. Siyaphila thina njani wena? Hayi siyaphila. Ukhona Lungi? Lockdown enoba? Ani? Lockdown enoba? Hayi lockdown ngedwa. Oh. Uyaphila Lungi cases wami? Ngiyaphila. Sikhona. We bafowethu, njengoba sekubhalwe kangaka imbongi zahaya, ababhali babhala ngalesi sihloko, nabaculayo, nani futhi nengoma osihloko sayo sithi uthando. Yini nisazophinde nisitshele yona ngalento ebuhlungu kangaka kuthiwa uthando? Njoba nihlangane nobabili nenza ingoma. Kala Lungi. Hayi ngingasho nje ukuthi uthando phela ngithi into vele ebalekile sonke kufanele sibe nayo, kodwa ke lolu uthando nami ngibhale ngale ngifisa ngempela ukuthi ngibe nalo. Uma sekuthiwa ngelinye ilanga ngitholela umaqondana, ngiyafisa ngempela ukuba nothando olukuleli zinga leli lokuthi awusakwazi nanokulala mhlawumbe ebusuku noma ayikho Kathi uyanqama ukulunga. Kodwa umethi ulungi ngelinye ilanga ngithola umaqondana la eduze sebeze benza ingoma naye uNtencane. Usaloku ubheka ukuthi ngelinye ilanga Ntencane naye intombazane. Cabanga ngoba sobabili asinabo amaqondana kodwa sifuna amaqondana sobabili yabo. Hawu. Hawu, Santi. Konjani? Yeah. Alright. Ngicathi mangingabuyela embuzweni wakho nje bethu uthando ngicathi lufana nokudla. Yeah. Ukudla noma ngakubinda kodwa kusasa uyadinga futhi yabo. So wonke umuntu ophilayo uyalidinga uthando, kungakhathalekile ukuthi likuhlukumeza kangakanani. Lapho kuyabindana ke lokhu. Hey. Kodwa kufanele ngaso sonke isikhathi uthando lusha ithuba yabona. Yeah. Mawulimalile kulolo thando lolo limala uphole bese uthando lusha ithuba. So uthando wonke umuntu uyalidinga kahle yabona. Ingakho ingoma zothando zohlala zikhona nakuseminyakeni eminingi ezayo zihlala zikhona. Thatha isikhathi esingakanani ukuthi ngihlanganise yona le ngoma lena, and bekunjani benirekhodi mhlawumbe istudio esisodwa, bekunjani nje umoya khona phakathi istudio phakathi kwakho noLungile? Kube futhi ngeke ngisho ukuthi ukuthi kube usuku lonke ngoba ngathi mina ukufaka abiphathi mhlawumbe kwaba u20 minutes mangicabanga besebenzele studio esisodwa, ngifike yena esefakile vele seqedile sengizo-eda mina iphathi yami. Ngiyazi ukuthi kusa-early ziningi ezinye iy'ngoma ey'sazophuma Lungi K nawe Ntencane kule compilation album yomsakazo Ukhozi FM, kodwa ngivamisile ukugeja. Ngithe mangizwa uhlelweni isidlo sasekuseni ungazi ukuthi izoba enye yey'ngoma mina at least noma kuyi-top 3 yey'ngoma engizoyithanda kakhulu kule album. Ukuze omunye umuntu ayizwe le ngoma akenze njani bafowethu? Ake nimtsheleni ahambe ayoyizwela ngoba yebo sizomdlalela kodwa futhi uyadinga ukuthi abe naye ocingweni lakhe. Thatha Lungi. Usakhona Lungi K? Ngathi usehambile. Sanisuqedela Ntencane mfowethu, umlaleli wethu angayithola kuphi le ngoma? Umlaleli uthumele i-SMS bese beshilo lapha ku-promo i-SMS ke ibiza u10 azitholela ingoma baphethe imnandi kakhulu SMS bazitholela abantu. Hayi le ndaba ngokuthumelana nge-WhatsApp bafethu umuntu SMS njena khona siku-lockdown yebo asisebenzi futhi but u10 ngicabanga ukuthi into enkulu kakhulu ukuthi sifake support inkulu kakhulu lento bafethu. Ukhozi lo celebrate 50 years and ngijabulile mina ukuba ingxenye kulo nyaka ukuthi kube yimina ofaka Ukhozi ku 60 years uyabona. Yeah. Yes. Kube unyaka oyinqophamlando kakhulu kuwena njengoba futhi usuyinqophamlando njengoba ungena kule compilation album. Kule compilation album yebo siyabonga nje kakhulu kuyajabulisa kakhulu. Nawe Lungi K siswami sikufisela okuhle kodwa siyabonga kakhulu nawe ukuthi ube khona kule compilation album valelisa kumlaleli. Hayi ngathi uhamba impela uLungi K Ntencane valelisa kumlaleli ngisayifaka le ngoma mfowethu.
Siyabonga kakhulu sibonga nje ukhozi abaphathi sibonge kubasakazi sibonge kubalaleli sibonge kakhulu nakubaba uLebo M neAfrotainment iyonke ngokuthi kuhlangana umsebenzi omhle kangaka sengathi umgubho ungaqhubeka nje phambili sengivala ngizothi sivulela uthando lwami mntana womuntu amazaphelele sondela ngikubonisa uthando lwami sengathela ukulichaza benokhuluma ngiyangibambezela ngicela ukubonisa uthando noma umhlaba ungavalwa kuvele umuntu kodwa inhliziyo yami yolokhu ithanda wena. Ngiyabonga kakhulu. Kodwa manje Siyabonga kakhulu. le ntombazane oyiculayo ke sivele yabaleka uyabona ukuthi ihlangane Bekuvele kuhlanganisiwe bekumele kube nje vele kanje iyunithi ikhuluma kakwethu. ngiyakubonga